Hey, noma kanjani la? Sho kanjani? Hey, right. Hey, sekusile. Sekusile. Hey, namhlanje waphathe nabantu mhlanje. Mhlanje siphethe inyamazana. Inyamazana. Siphethe inyamazana namhlanje. Inyamazana konje zitholakala kaphela mzini. Zisiza kakhulu inyamazane kubantu kakhulukazi abanenkinga emakhaya abo emagcekeni phakathi ngabe mhlambi yomamtsotsi imidliwa odikoloshe oshimoya emibi azikhethi ukuthi uyakholwa mhlambi umfundisi usindisiwe uyashunqisa egcekeni yini nje siphethe mfowethu la Siphethe ikhomba ngamaqaqa la yakwaphila mzimba nasi sticker sakhona. Ikhomba ngamaqaqa ikhomba ngamaqaqa osusa amathunzi amnyama okuboshiwe phezulu impilo yakho okuqaqeke lokho kufisa impilo ukuthi kwenzeke la sinomaqaqa umaqaqa uyagquma uyageza izinsuku ezintathu bese kuthi lo unhlanhleni uyagquma ugeze uphalaze bese kuthi la isiqhabo lesi isiqhabo uyasixuba nento yakho okugcoba ugcobe nje uthandeke ube nogazi ebantwini isinyama sisuke ungathandeki ebantwini kuphela nanokuthi mhlambi uthola ukuthi kwezothando akuhambi kahle yasizakala kakhulu la nanomsebenzi nasekusebenzini inhlanhla ibe khona yini siphethe mfethu la Siphethe imbiza uphila mzimba esibiza nangozifo zonke. Imbiza ke le esikhuluma ngayo phela mzimba isiza kakhulukazi kubantu abathi banamahlala ekhona uthola ukuthi uyavuka ekseni inkinga ikhona kuvukeki umzimba ubhlungu uthola ukuthi unamahlala khona umzimba ubhlungu ngaphakathi uphila mzimba usiza kakhulu ezintweni eziningi emzimbeni ukubuyisa amasosha omzimba akwazi ukulwa nezifo ezimelene nawe kanti sikhona emarket opposite rank yamabhasi la sikhona ebuilding eligama lalo Mount Egna building number 9 office number 9 nyonga ama-stepisi njala kanjwayelani mawuqeda esandla sakho sokudla uyangena ziningi into eyikhona kaphila mzimba ngeke iqede nawe-ke okubalulekile ukusukuma uzothola usizo ngazo zonke izikhathi inamba-ke ongasithola kuyo ilula kakhulu asibaneki inamba yokuqala ithi 081 760 3866 Eyesibini ithi 066 0075 043. nakanjani ke ku Facebook uyangena uthi phila mzimba health products